Usuke ngumkadli wabafana bafana uBernard Parker uphawule ngodonga lwasemuva lweNingizimu Afrika olwakhiwe ngumbekezeli imbukazi noSiyabonga Ngezana kulo mqhudelwano we-AFCON ka-2025 nakuba leli qembu lingenisa amagoli amane emidlalweni emithathu yamaqoqo. uParker ukholelwa ukuthi laba badlali bengakwazi ukwenza kahle uma bengasebenzisa imithetho eyisisekelo yokuvikela. Uveze ukuthi nakuba besebancane futhi bengenalo ulwazi oluningi ezingeni lamazwe omhlaba kumele bafunde ukuhleleka nokukhuluma enkundleni. uParker ugcizelela ukuthi umqeqeshi uHugo Broos uthembe kakhulu laba badlali basemuva kodwa kumele bakhombise ukuvuthwa manje njengoba sekuyiwa esigabeni somkhumulajezi. Uthe kubalulekile ukuthi babe nokuxhumana okuhle nonozinto uRowan Williams ukuze bavale izikhala ngendlela efanele. Ngokusho kukaParker, uma uNgezana noMbukazi bengakwazi ukuvimba izimbangi ukuba ngene phakathi baphinde baqaphele izikhala ezingemuva kwabo kuzoba lukhuni kwamanye amaqembu ukushayela bafana amagoli.